Commander Morning, ngisacela ukuthi le video ihambe ifike ebantwini benkatha, ne? Inkatha ifuna ukudiscussa nomkhonto wesizwe. Ifuna ukudiscussa. First, abekho masipala abaphethwe umkhonto wesizwe. Ukuthi inkatha isifuna ukuzodiscussa ama matters local government with umkhonto wesizwe. Adlani nengane la. Adlani nje nengane. Le meeting lena inkatha ethi iyayifuna nomsholozi adlani nengane. Ayisowishi nje futhi umsholozi ukuthi ayidecline leyo meeting leyo. Kodwa niyamazi ke nani kubaba uzovethana avume ukuya kubona. Kodwa nje ngikusho ukuthi ubaba abezwe engabalaleli. Inkatha iqhwage intando yeningi abantu eKZN. Baphethwe inkatha bengafuni. Adlani nengane la. Kuma local government ne sizobawina bonke omasipala outright majority. Ngesibambisane nabo adlani nje nengane. We cannot discuss izinto zama local government election ukuthi siya discuss ukuthi makuzoba ne coalition enini. Adlani nengane la. Adlali nje nenkatha ke. Wesiphathi ke we cannot negotiate with murderers. Inkatha le yabulalo baba. Adlani nengane la. Nitshene futhi. Engathi le meeting umsholozi engavumi nje ukuya kuyona. Obani bona ucabange nje kuthiwa umsholozi usihle nohlabisa ucabange uhlabisa. Ahleni bo. Engayivumi nje leyo nto le. Adlani nengane. Ingane ziyele crash. We are dealing with ama international issues thina. Not a regional issues. Zululand regional issues adlani nengane.